Ngenza kwethu nakuphi nakuphi lapho funyana khona ikhasi lethu Umtolo TV siyakubingelela. Sicela ukuthi nje uma uqala ukuhlangana naleli khasi lapho-ke ekhaya wenze okuthembekile u-like, u-subscribe bese lapho-ke usushiya i-comment yakho lapha kwi-comment section. Bese kuphathele zona-ke namuhla usuku lanamuhla ezithinta abasolwa ngokuba amalungu e-West Gang asebevelile lapha eNtuzuma kwimantshi yenkantolo ukuba bayolalela isigwebo samacala abo. Siyakhumbula ukuthi kuye kwaba khona iqembu le-West Gang ebekade lihlupha abantu lapha endaweni yaseNanda, bebamba inkunzi, bebulala, behlwenkula. Ekuqaleni kwalo nyaka ngoFebhuwari kuye kwashawa umuntu obekade eyilida yabo okubekade kuwumnqobi owadubuleka kanzima edubulana namaphoyisa. Kwase kuba ukuthi-ke amaphoyisa azomnqoba wadlula emhlabeni. Kuthe kusaqhubeka kanjalo kwaba khona abanye ababili abashayekayo futhi nabo badlula emhlabeni engakabekwa umnqobi. Kepha omunye wesithathu ebabehamba naye yena wakwazi ukuthi aphunyuke abaleke. Kulaba abavelile-ke namuhla enkantolo kukhona omunye futhi naye osafuna ongakatholwa obekade naye eyilungu labo bona laba bafana be-West Gang ebekade behlupha lapha eNanda. Laba bafana-ke babanjwe la eKetomela endaweni yase-Mayville enyakatho neTheku endaweni eyaziwa kakhulu nayo ngobugebengu bayo obukhona. Labafana-ke abafana abahluphe kakhulu-ke lapha endaweni yaseNanda futhi abafana abayingozi. Imantshi-ke ayibavumelanga ukuthi ibanikeze isicelo sabo sebheyili njengokuba bebesifakile isicelo sebheyili ngokusabela iy'mpilo zabantu abalapha emphakathini nokuba yingozi kwabo labafana. Kuthiwa labafana bebenganqeni ukufika nje emzini womuntu befake kusho i-uniform yamaphoyisa kube ngathi bangamaphoyisa kanti cha bezoqeda ngomuntu noma bazobamba inkunzi. Abafana nje abasabekayo abayingozi emphakathini okungamele futhi ukuba babonakale emphakathini ngokusho kwemantshi. Imantshi-ke ibisisho ukuthi amacala ababhekene nawo basazowabuyela futhi amanye wabo bazovela la enkantolo ngenxa yobuningi bamacala abanawo, ngenxa futhi yobungozi abayibona emphakathini ukungakwazi ukuphilisana nabantu noma nomphakathi walapha endaweni yaseNanda. Indawo yaseNanda-ke iyaziwa kakhulu ngobugebengu evalile la eThekwini ngobugebengu. Yibo labafana ebekade benza le ndawo isabeke kangaka ngobugebengu baze baziqamba negama lokuthi bangama-West Gang. Kube nzima-ke kakhulu-ke abanye babo bebabona ngoba balahlekelwa ziy'hlobo zabo ngabo bona labafana bebathathela impilo yabo. Owesimame ugwetshwe u-18 years epahla ejele. Inkantolo yaseSkhukhune District eLimpopo igwebe 18 years epahla ejele uFatima Samulelisiwe Malinga oneminyaka ewu-34 ngecala lokubulala indoda ekuseni ngovivi ngabo-6. Lona wesifazane osesithombeni ungowasePhongolo eNorthern KZN. Basuka e-KZN bayosebenza nomyeni wakhe usefika uyambulala uMalinga ngenxa yokweqiwa isikwele. Bebehlala eLasdom Village beziyithandani ezaziwayo kakhulu. Ngomhla ka-27 Meyi 2024 nyakenye ngezinsuku zokhetho, lo wesimame wathola ukuthi indoda yakhe kukhona omunye ehlekisana naye kwezothando. Wayesekhetha ukuthi kungcono ayibulale indoda yakhe, kepha waqala ngokubuza ukuthi ubani lo ehlekisana naye omunye wesimame. Lapho indoda ayizange zithole ithuba lokuphendula kanti lo wesimame wayebuza nje vele esehlomile ezinkovolo, wayesemshaya wathulela khona lapho. Kwathi uma kufika ebakaSidlodlo, lo wesimame wazenza umuntu odla amaphilisi okuhlanya ezibuzisa ukuthi ena kwenzenjani. Ayesemphendula-ke amaphoyisa athi lokho okwenzayo sisi kade sasisebenza ngakho. Omunye wesimame uvelele naye enkantolo kanye nabasolwa asolwa nabo ngecala lokubulala umyeni wakhe. Lo onguthisha naye uKhensani Mahlawule
owuthisha wathengela umyeni wakhe izinkabi ukuba zimbulale zimfake ebhuthini lemoto. Imbangela yalokho igcine ingakatholakali ukuthi kwakuyini imbangela yokuba lo wesimame aze aqashe le migulukudu emithathu ukuba ibulale umyeni wakhe ngesihluku esingaka. Lo wesimame ukhombise ukungabi nawo unembeza. Lokhu akwenzile isihluku esikhulu. Somtolo TV sizocela ukuthi sizwe ikhomenti yakho lapha kwi-comment section ukuthi wena uthini, thina singabenu.